Ezimnandi ke nezinoju masibheka embonini yezokungcebeleka abalingisi phecelezi ama-actors esezothathwa njengabasebenzi abasemthethweni eNingizimu Afrika. Lokhu kulandela emva kwenkulumo kaNgqongqoshe Wezemisebenzi uNomakhosazana Mathi umemezele ukuthi abalingisi, abadansi nabasebenzi basemuva kwekhamera okuyi-camera crew sebezovikelwa umthetho wezabasebenzi waseNingizimu Afrika. Lokhu kumenyezelwe esidlangalaleni ngomhla ka-27 Januwari ku-2027. Lokhu kusho ukuthi sekuphelile ukusetshenziswa njengonkontileka abangenamalungelo, manje sebezothola ukuvikelwa i-UIF, ama-leave akhokhelwayo nezinkontileka eziqinile. UJack Dev-Naren neSAGA kade belwa lempi iminyaka, namuhla kuvunwa izithelo ezinhle. Kuyisigaba esisha esizoletha isithunzi nokuvikeleka kwezezimali kubalingisi baseNingizimu Afrika esibathandayo. Good news for actors and performers. They could soon fall under full labour law protection. This is the revolution we've been waiting for since 1994. And what distinguishes an industry from pastime or a hobby is regulation and recognition of worker rights. Labour and Employment Minister Nomakhosazana Mathi has published a notice to classify actors, performers and crew members as employees rather than independent contractors. Now, the move would bring workers in the film, TV and advertising industries under the Basic Conditions of Employment Act, giving them access to leave benefits, regulated working hours, overtime pay and protection from unfair dismissal. Ucabangani ngalolu daba? Ngabe sekuyisikhathi sokushintsha kwezimpilo zabalingisi? Asihlangane kuma-comment, ungakhohlwa ukulike, ucommente, usubscribe.